Ngihlushwa ilesi isilwane sami esilokhu singihlebela sithi sesifuna ukuziveza manje kubantu, sithi sifuna ukubatshena isikhathi mina naso esesinaso usazana, sithi sizophinde sibatshene ngayo yonke imikhuba ebesinokuyenza uma sindawonye. Ngihlulwa imizwa yami, iyona le elokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke ke lemholo. Mina ngize ngigcine futhi ngisale ngimaholo holo, ngaholwa futhi ngaholeleka ophathe, ngaze ngazithola sengisehlane elimnyama lezimpungushe, lapho mina ngengalo yami ngilokhu ngiqhweba bonke laba abesifazane abancane kunami ngokweminyaka, ngilokhu ngibabizele eduze ukuze ngikwazi ukubamba imilinda, ngifaka izandla emaphaketheni, ngikhipha abozukwabami laba. Konje kumele ngenze isiqinisekiso sokuthi bacobezela ngokwanele ukwazi ukuxhopha lezi zingane, ukuze emqondweni wazo zibe nethemba lokuthi kungenzeka kukhanye uma zisondelana nami, kanti lapho kungcwatshwa ikusasa lazo. Bamkhuzileke kepha abafowethu, bethi angihlukane nale mkhuba yami. Inkinga nami kangizenzi, ngenziwa imizwa yami, iyona le elokhu ingiholela ekuholeni la kuyona yonke ke lemholo. Mina ngize ngigcine futhi ngisale ngimaholoholo, ngaholwa futhi ngaholeleka ngasesikoleni, lapho sonke kade sihleli sifunda. Kuloko kufunda kwami ke inkondlo kuphela eyofakazi.